uyabona inyoni emhlophe usethuke kanjani ushawuva Thina singaphula gedeza. Abaphula gedeza. Sisonqala uphazamisa ukhabazela. Kuthiwa ngisho ukuthi kunemoto le eCorona ayivaliwe. Kanti kunamaphara angasa Oh madoda. iCorona yakho mqolo. Bakwethu ngizoke ngishayele ubaba ugedeza nje ingoma mina ngivele ngiyikhande manje ayikaze yaba khona nje ngizoyinceka nje kancane ngesidingo bese ngisiza umngane uMavela sondela sithi happy birthday kababa ugedeza awuvela ri Happy birthday to you. Ikuluma happy birthday to you. Man. Gelingi langa ngangidlule Dubai. Ngabuza abantu bakabani. Bazumuntu oyedwa eSouth Africa. Bathi kaPhuzekhemesi noMandela bo. Yena ngithi ubani owazi umhlaba wonke ukhuluma weMavela nathi siyamhlonipha nathi siyamhlonipha uliqhawela maqhawe happy birthday to you happy birthday uliqhawela maqhawe happy birthday to you. Bakwethu ngingoma nami ngifisela ukubonga mina ke bakwethu engingakusho nobaba uPhuzekhemesi mina ubaba uPhuzekhemesi beka ngibone ngimncane edlule ekhaya hamba ngemoto mina wejwela ukungipha imali nje ugedeza bengithi nongumfana omncane mina bengiwelisa ke esikoleni kaVishavisha ngihlale ngumfana wesidini ekedlule ngoCorona eyomale kude kuye ngoreverse ethe wena mfana hey bamba la ngangiqala ukuthola 200 ufika 200 ngawuthola ngoPhuzekhemesi hayi ngiyabonga ukuthi ukugcina ingoma yakho le kodwa ngisazoyifaka kube sekuthola mina imali yabona ngiyabonga happy birthday